Alright, sikhuluma noMax Mkati. Razo, uyaphila? Oh, ngiyaphila Kings Feast nenosimtola nabalaleli ekhaya. Sikwapikela uhlelo nedanki 1223 ungele kahle onyakeni omusha? Hayi kungenekile ingako sikhuluma nawe nje. Ngiyazi usunya uqala wena, qala All White. Ihambe kanjani kulonyaka? Ngithanda nje ukubonga abantu abafike ngobuningi babo ukuzosupport All White ebenziwa ingane yami iCEO uZinhle for the first time ngingasekho mina, so yabahamba nje kahle, yaba impumelelo kakhulu. Max, bayingcosana ngempela abantu abangawazi amagalela akho ekuthuthukiseni umnotho waselokishini laseMlazi. Nokulibeka ke ebalazweni kakhulu ngohlobo lwebusiness onalo kuleya ndawo leya. Mhlawumbe kulabo abangazi ungabakhumbuza ngamazwi akho nje nona ukuthi business lakho liyini lenzani? iMax Lifestyle yaba khona ngo-2000 esikhuluma nje kulonyaka ino 25 years. iMax Lifestyle yaqala incane umjondolo nje owa-one room eRenkendala yaseMlazi. Ngaba nephupho lokuthi one day ngifuna ukubona kunabelungu nama-tourist ney'nkampani ey'nkulu zize lokishini, nokuthi sikhuthaze intsha esemalokishini ukuthi yonke into iyakwazi ukwenzeka elokishini, awuze kufanele siyenze ngaphandle kweTheku noma eKZN, siye koGoli, siye koCape Town mesifuna ukuthi sidevelophe. Singakwenza lokho sisekhaya. Yakhula-ke leyo vision enganginayo, yaqala as uShisanyama umncane, yahamba yakhula, kwabe sekufika this vision ukuthi how can ngingawushintsha kanjani uShisanyama, ngoba uShisanyama uvele ukhona sisakhula kobaba uDube Kavi. Ngingawushintsha kanjani uShisanyama ukwazi ukuthi ube user friendly, which means kube lula ukuthi u-attract nabantu besifazane nabantu abaphuma ema-office. Ngase ngiba nesibonakaliso sokuthi fanele ngiyenze ibe like i-restaurant type of Shisanyama restaurant, where uzokwazi ukufika uhlale phansi wenzelwe, ungasondelane nomlilo. Sazi kahle thina sikhulele lokishini ukuthi uShisanyama kwakuyinto yabantu besilisa, owawufika uzosele nje ube nentuthu, kwangekho umuntu owuchef kaShisanyama. Ngafika yonke le nto ngayishintsha, ngabeka kwaba iMax Life, kwaba ma-lounge, and then that is where the lounge started and la become ibhizinisi labantu abamnyama lokuthuthukisa emalokishini. Agcina seziningi indawo ezama-lounge ezikwazi ukuthi abantu bangasaya kude emadolobheni nakuphi, mese bephuma beziphuzele bagcina sebebuya beshayise ngemoto noma sebeboshiwe, bekwazi ukuthi babe seduze. Agcina ngake lapho, igcine-ke iMax Lifestyle isiheha abantu abaqhamuka what you call suburbs. Isi-attract abantu bama-suburbs, isi-attract abantu base-KZN, ya-attract abantu baselokishini, yawina ama-award, yakhrawunwa yaba one of the best restaurant in 2016 in the world. Yaphinda futhi yawina kusekhona uKhawunda, yathola i-award ye-best hospitality, which means kusho ukuthi lokho kwakuyi-vision yami ukuthi ikhule ikwazi ukuthi i-attract, idonse noma ihehe iy'vakashi ey'qhamuka kwamanye amazwe, ihehe futhi ney'nkampani ey'nkulu zibonakale lokishini, which means lokho kuzokwenza ukuthi i-attract nakwamanye amalokishi abazokwazi ukuthi bathathe lesibonakaliso nabo baziqalele ibhizinisi ukuze silwe nepoverty ebhekile eSouth Africa ngokuqasha, ngokuthi siqashe. Bona ama-interviews owenzayo amaningi babona kude ngikwezwa nasemsakazweni and cisho kuwo wonke hlezi ukhuluma noma uqhambisa-ke abantu baseMlazi ne-support yabo kusukela nje iMax Lifestyle isaqala kuze kube namhlanje. Mhlawumbe ungasayisa ngeqhaza
iqhaza elibanjwe umphakathi waseMlazi ekukhuliseni ibhizinisi lakho? Uma nje ngingachaza kahle la ngikhona ngabantu baseMlazi. Ngikhulela eMlazi, ngafunda eMlazi, ngadlala ibhola eMlazi, ngacoach ibhola eMangosuthu, team yesikole, ngaba ne-team ewayibiza ngomlazi Mentech khona eMlazi. Yonke impilo yami yayiseMlazi ngoba nganginako lokho emqondweni ukuthi waye ngaso sonke isikhathi uma unephupho unesibonakaliso kufanele uhambe uye esilungwini. So abantu baseMlazi ngingathi ibona abakha iMax Lifestyle lo ibonayo ngoba before iheha abantu bangaphandle yiba baqala bayisupport, yiba baqala bafika in numbers, and more than that bayayigada iba ne-security according bona ngoba ayikho into eronga abayenzayo ngoba bayayi-appreciate, bayayithanda indawo yabo ngoba bakwazi ukuthi kube khona ama-celebrity. Niyakhumbula kudala kusekhona i-generation yo-Queen yoSophie yatrenda ngokuthi uqatshuliwe kuma-parking. It was a good thing ukuqatshulwa kodwa phela fanele umuntu avume ukuthi aqatshulwe. So-ke it is always there for people baseMlazi beyisupporta ngayo yonke indlela, nakho ukuthi bagadele abantu imoto babenefit ngokuthi if kugcwele kunama micimbi emkhulu abantu bavula ama-gate babapakise eindaweni, kuyinto ekhombisa ukuthi bayakuthakasela, bayakujabulela lokho kuba khona kweMax Lifestyle. So manje Max, umsindo lo suke einkundleni zokuxhumana ongaka udalwa yini makunjani? Why abantu bedinwe kangaka? Ngoba cishe kuwo wonke ama comments engiwabonile after kusabalale leya video izolo, abantu abekho right, abantu badiniwe. Ngifuna nje ukukhuluma nabantu baseNingizimu Afrika bas understand thina njengabantu abamnyama. Njoba siphila sama human being, uma uyi-human being uyalenza iphutha. Mhlambe uthi mangabe ukukhuluma mhlambe kube khona ungawakhethi kahle amagama, uthola ukuthi ilento ikhoswe igama olifakile mangabe kuyilesingisi kanti walifaka ngendlela errong. Uma leli gama makwalifaka ngendlela errong and isahle eside umoya wonke ufika kusona, fanele wazi ukuthi ngawu president ngabe ubani, akufanele wena wenze mistake. Bazobuza ukuthi uxolisa kanjani ube umdala, akufanele wena wenze iphutha. Kodwa ngisho ubaba wami ongizalayo still usawenza amaphutha. Siphila sabantu, siphila ngawo ama mistakes esiwenzayo. Ngicabanga ukuthi ke kwasuka nge-misunderstanding some other people, abantu basebehlukana phakathi ngoba I don't think ukuthi lo msindo ukubona bonke abantu. Abanye bayakwazi ukuyipheka babone ukuthi ubuthini. Sometimes kwesinye isikhathi asibona abantu abakhulele esingisini, akulona ulimi lethu. Kwesikhathi mesilifaka leli gama selifake silidrop esinganaki, ubone usulifakile ukuthi leli gama engilifakile li wrong, bengafanele ngilifake. Kube sekuthi labantu ke abazisingisi kangconywana kunabanye babe sebethatha lokho, bese bakhona ke nalabantu abangave befuna ukuzokhuluma ngoba bakha, babe sebefuna ukukhuluma ngoba befuna nje ukubhidliza mangabe nge-mistakes osukuyenzile. Lezi zinto lezi niyayibona, wonke umuntu osezingeni eliphezulu nosebenze kanzima, especially abantu abamnyama, ngoba ukuphumelela komuntu omnyama fanele attribulishe ukusebenza kanzima. Akukho lula ukufika la usuku khona, kodwa kulula ukuthi ebantwini abamnyama meke kwenzeka iphutha bangene baqede nje. Ngiyafisa ukuthi engathi mhlambe nabelungu bangaqedwa njengathi ngaphezulu kwamaphutha abawenzayo. Sikhuluma noMax Mkade emsakazweni Ukhozi FM la ku 1223. Sikhuluma la ngomsindo osuke einkundleni zokuxhumana ngemva ukuthi kusabaleleke ivideo la akhulume khona mhlawumbe ngendlela engaphathanga kahle abantu abaningi. Usekhona uzoyikhulumela yena, sokudlalela umsindo wayo leyo video leyo uma sibuya nje ngala engomeni encane nje basigwinya manje. Indlela abantu abaningi abayizwe ngayo
bayithathe ngokuthi ngathi wena uthi unendaba kuphela nama corporate bookings kodwa ayi labantu abafika qwaqwa bezodla inyama bese bayahamba. Mhlambe ngamazwi akho sesichaza nje ngomagema ubuchaza ukuthini la mhlambe ukuthi abantu bazo understand kahle ithuba lakho lelo ukuthi mhlambe uphinde uyichaze lento kade uyisho kuleya video ngamazwi osuwacabangisisile. Ngiyabonga ithuba King Sifiso nasokhosini. Kuyinto enkulu le yokuthi ngithole leli thuba ukuze nami ngikwazi ukulungisa la ngibona khona ukuthi kube namaphutha. Nami ngiyabona ukuthi libe khona iphutha la ekukhulumeni kwami ngibe budedengu kwashelela ulimi. Ekubeni budedengu kwami angifanelekile engabe ngumuntu okhulume ngalendlela akhulume ngayo. Ngibe sengicabanga ukuthi ne podcast kube khona indima edlalile ngokuthi ikwazi ukuchecka mhlambe nami ngibone before ingene emoyeni. So mhlambe lama mistakes kubalekile ukuthi into uyilalele before ingene emoyeni ngoba isuke iyophazamisa abantu. Angikwazi ukukhuluma amaningi mengilalele sengiyilalela engakwazi ukwasho ngaphandle kokuthi ngicela uxolo indlela engibeke ngayo namagama engikhulume ngayo angibanga nobusoka. Ekubeni ngicabanga ukuthi okokuqala kunesimo sami songabi isoka nokubeka ngoba uma ngabe ubuka kahle kwi-history of 25 years iMaxi Lifestyle ngihleli ngipraise abantu baseMlazi. Okokuqala kwenzeka iphutha elifana njengaleli engihope ngeke liphinde lenzeke before. Kodwa ke ngesikhathi ngisho angeke ngingasho ukuthi bengiqonda ukuthini ngoba kubalekile. Kodwa uxolo lona mase ngilalela ngiyabona ukuthi kushelela ulimi la kuphazamisekile amagama engiwabekile ngiwabekanga kahle. In fact ngihlanganise la ivision yami enganginayo ngoba uma iqala ithi ngangine vision. Nako ke la itheme sengiyiqalile ukuthi ngangine vision ngase ngikhuluma careless angazi ngizothini ngakhuluma nganganaka sekuqhubeka inkulumo yokuthi nje manje le vision ngakhuluma engazuthi manje mhlambe kukhona abantu abangabalekile kanti empilweni mawuqala into ufuna ukukhula uhambe uye phambili ubone ngelinye ilanga kufika ama corporate. Imithetho wami iplan yami kwakukwenza ukuthi umlazi ohlonipheke. That is why ngithi ngangine vision. Mengithi ngine vision in fact bonke abantu abasuke belapha i-lifestyle yabo bonke abantu eyabo bonke abantu kodwa abantu abasuke belapha vele futhi abantu basebenza kwi-corporate as now King Sifiso usebenza kwi-corporate. So ngangisho i-group mekukhulunywa nge-corporate ukuthi kuzofika ukhozi lifike nilabantu abawu100 lizobamba umcimbi walo khona. Nako ke la engachazekanga khona. So ngase ne-wedding yami nendlela engibeke ngayo yangabekeka kahle ngangabikho nesoka lapha. Angibasoli laba abangazwisisi nalabo abazwisisayo ngiyacabanga ngoba bayangazi ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukubukela abantu phansi nengingabahlonipha abantu ngoba ngikhulele eMlazi ngafunda eMlazi ngenza yonke into eMlazi. So angikaze ngikwazi okuphezulu nokuphansi. It's unfortunately sometimes umuzwa ama comment athi umuntu ngalesikhathi edutshula kwakufanele afe. You can't make a mistakes ube so uthi kwakufanele afa umuntu ngesikhathi edutshula. Mina ngikaNkulunkulu angiyena umuntu and angiyindawo ngiyohlezi ngiba khona. So it's a something sensitive. Kuyakuthiwe umuntu mangabe enzile ubulima na ungabenzi ubulima. If mina ngenza ubulima ungabi wena isilima. Uyabona into engishoyo ngoba nami mase ngihleli phansi sonke siyabona hayi ngiphetile la. So it takes
a courage and a real man. Uma wami akekho emhlabeni wayengifundisa njalo wathi mntanami uzofunda ukuxolisa especially kumuntu wesifazane akukhona ukukhombisa ukuba igwala ukuxolisa umuntu wesifazane kodwa kukhombisa ukuba insizwa. Bazwile mkati ngifuna siphinde sibuyele kule yabantu yabantu basemlazi ngoba njobo usuchazile kaningana ibona kune lifestyle nje namhlanje ibona labo bantu ngithi yabo kwaba khona isikhathi la izinto kade ishintsha khona sekuvulwa ezinye indawo sasebenza nawe lapho abantu abaseka kakhulu abantu basemlazi mhlawumbe ukhona umlayezo ofuna ukubhekisa kubona kakhulu ngoba ngibona einkundleni zokuxhumana ibona abantu abakhala kakhulu lapho. Abantu basemlazi efanele bazi ukuthi ngubhuti wabo ngubaba wabo. Everything to them bayikho konke futhi kumina. Even abantu beTheku namaphethelo nabantu bokuhamba ngizama ngayo yonke indlela ukuthi lento ye-hospitality ngiyiphile. I-hospitality iqala ngisho nangendlela okhuluma ngayo. Ukuthi ngikhulume kungazwakali kubona ayike balandele zonke izinkulumo zami babone ukuthi angikaze ngibe umuntu ohlezi ebancoma ohlezi esho ukuthi abantu basemlazi bayikho konke kuno businessmen abaningi emlazi nabo bonke ke labantu abanye engikhulume ngabo abanamabhizinisi bengicela nje kufike enhlizweni zabo ukuthi konke ngikukhulumile ngikukhulumeke wrong ngicela nabo banginike ithuba ukuthi hayi irazo yenu iyaxolisa ubhuti wenu uyaxolisa. I'm a leader, I'm not a follower. Ngiyi-leader, moyi-leader fanele ukwazi ukuxolisa. Into engingayisho nje ebantwini basemlazi bona kakhulu ngiyaxolisa. Nabantu ke futhi engicela ukugcizelela laba abakhuluma ngento ye-target market. I-target market into ofanele siyazi ukuthi into efanele sifunde ebhizinisini ukuthi vele uma uqala ibhizinisi uba nayo i-target market. Even uKhozi line-target market. Even all radio station anayo i-target market. Ingakho ngithi indlela ekubekeke ngayo ekungabekekanga kahle. Ingakho futhi abantu beya la bethanda khona ngoba kukhona lento abasuke beyithola abona ukuthi mina ngifanelekile or ngisuitable ukuba kule ndawo ngithanda le ndawo ngoba le ndawo ingiphatha kahle. Angiyena umuntu okhuluma ngamabhizinisi abantu kuyaqaleka ukuthi mhlambe kwenzeke imistake nje engibathembisa kona ngicela bathole inhlizweni zabo bathole kuNkulunkulu wabo nasemadlozini abo ukuthi bangixolele ngoba lento yokuxolela awuzuxolela uMax kuphela uzobe futhi ungaxolela uMax uzosixolela nawe futhi.